Hey again sanibonani bafowethu, ninjani niyaphila? Mfowamkhonza lo again onibingelelayo. Njengoba manje sesiphetha usuku sithola ke indaba ezivela kuPresident Ramaphosa ukuthi usevele wamisa uNational Commissioner wamaphoyisa General uFani Masemola. Sekusemthethweni ukuthi usemisiwe ke manje. Kusho nje ukumiswa kwakhe kufana exactly nokumiswa kuka Minister wamaphoyisa ubaba uSenzo Mchunu. Umiswe ngendlela efanayo ke naye ubaba uFani Masemola wanikwa lokho okuthiwa i-precautionary suspension. So ke njengoba emisiwe ke esikhundleni sakhe kwase kufakwa ozo actor noma oyibamba ozobamba kulesikhundla umama uPuleng Dimpane obe CFO yakwaSAPS, Chief Financial Officer, okuyena ke olawula ukusebenza kwezimali lapha kwaSAPS. Senguye ke manje ubambe njenge National Commissioner of Police eSouth Africa. Bashaya amakhala kabaningi ngalesinqumo esenziwe uPresident Ramaphosa. Sisazozwa ngoba ne-MK Party nje ngicabanga ukuthi kumanje uku-interview u-Honorable uNhlamulo Ndlela uzoveza ukuthi MK Party imekuphi ngalolu daba. Sisazozwa namanye amaqembu epolitiki ukuthi athini ngalo. Kodwa nje mina njengomfowamkhonza yilokho engizokusho ukuthi mina kuhambe ngendlela ebengifisa ngayo ukuthi uma emiswa uNational Commissioner ubaba uFani Masemola kungafakwa ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, ngoba abanye bebesho kanjalo bebathi makumiswa uMasemola kufakwa uMkhwanazi. Mina ngikubona kungasi ukuhlakanipha lokho ngobaba uMkhwanazi ukuthi akuvume ukubekwa njengebamba lika baba uFani Masemola. Asazi ke noma mhlambe uPresident Ramaphosa uke wamconsider yini uMkhwanazi, asikwazi lokho. But makuwukuthi uke wamconsider ngicabanga ukuthi ubaba uMkhwanazi makuwukuthi wenqabile wenze i-decision right. Sisazozwa ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyibekile izathu zami kwi-video previous engiyenze khona nje Thanga la bengikhuluma khona ngaye ubaba uFani Masemola ukuthi ngezathu ezokuthi nokuthi ubaba uGeneral Mkhwanazi ngicabanga ukuthi akakahlali eKZN futhi ake abambe lo msebenzi anikwe wona manje oyi-edition noma oyengeziwe ukuthi akhe ithimba elizophenya nge-organized crime noma ubugebengu obuhleliwe. So ke sisazobuka ke ukuthi i-MK Party ithini, ngoba mina ngihlezi ngisho nje bangihleli la ukuthi as an MK member la ngimene MK kuyo yonke into, ngimene uPresident Zuma kuyo yonke into. Ukuphawula kwami ngokujulile ngesinqumo esenziwe ubaba President Ramaphosa namhlanje ngokubeka umama uPuleng Dimpane akhiphe ubaba uFani Masemola. Ngizophawula ngaloko mina after sekuphawule i-MK Party ngisho ukuthi isho lokho i-MK Party, nami bese ngiyajula ke mhlawumbe ngaleyo ndaba ukuthi mina njengomfowamkhonza ngithini. Kodwa nje kwamanje into engiyincomayo yikho ukuthi akubanga ubaba uGeneral Mkhwanazi. Yiloko engikuncomayo, nginezathu zami nami, nawe mhlawumbe unezakho. Ake siphawule ke ngalo daba. Kutheni ukuphawula kwakho ngokumiswa kukababa uGeneral uFani Masemola bese kufakwa umama uGeneral Lieutenant General Puleng Dimpane obe CFO yakwaSAPS. Ake siphawuleni ngaloko bafethu. Sizohlangana futhi kuma-video alandelayo kusasa siqhubeke nokudinga idala oludaba nezinye izindaba. Ngiyabonga umfowamkhonza lo. Cela niqhubeke nisupporta le channel, subscribe, follow, comment, like. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much.